banomona ngoba uguluvu uyanona. Yebo Cleven sazogcwala ngale style zamampela esingakopwanga. Yithi sikhuphula amanamba yabafana thatha shisa. Sanibonani bafethu, and this is your boy uKatlego Ntariana Mula aka Mr. Sotho Kafaya Motsiba aka Mr. Queen himself. Welcome bafethu to Ikasi Libukele. Currently we are at Black China Studios bafethu. At the back I have a Noxman who's a DJ, sound engineer and a producer. I have DJ China bafethu, Black China, who's a DJ, sound engineer and a producer also bafethu. So don't forget to like and subscribe and leave your comment down below. Uthi Soweto Siketo. Then ngihamba ne-out bafethu. Belahlekile. So ngigcine sengimthola, but then we sit back and enjoy. Nizo-understand ukuthi kwi-weekend yakhe bekwenzakalani, the recap and ulahleke ini, walahleka kanjani because bekahambe 5 days ekhaya. So abasha ngi-intro because gape. Phone elunywe emuva 11 ukhuphuka. Ikasi livukile bafethu nango yonke. Gents akuningi okuzayo sengicocele mamelana. Takane sicala kuphi sigcina kuphi. Okay, but itopic yavandag abantu bazokuthi ulahlekile yabo. So it's a recap about before ukulahleka. Sitshela ukuthi kwenzakaleni from Friday, Saturday, Sunday, le 5 days le bonukulenzani. Because ifuna ngoba icemile because ukaphuma ipost ukuthi you are missing. Masihamba idophu yonke bathi hey wena bolahlekile. What happened during yonke iviki? Started from first event, second event, yangithola until ukulahleka. Vale kwi-party kaJobe yangithola emapetla yabo emapetla Soweto yonke usabathi hlogela basuka bangiphume epatini kaJobe ngabanjwe inkunzi la yabo ngithi ngigibela bathatha amapilonzingo wami ifone nemali ile ntwana usihle ehlale hostel emapetla sihle lethi into zami eSouth Africa ikwatile. Okay sharp that Friday kwi-party kaJobe that Saturday bese negig enkulu amapanzula 10,000 nani yawabona amapanzula 10,000 langithola yithi vele besimosha langithola yabo yithi besimosha bafethu amapanzula 10,000 bafethu yabona yimi ipanzula elikhulu no hayi mangilenze ukuthi kube namapanzula 10,000 was Saturday eTopsonville extension 3 langithola bese la ke Tarrant phethe chippy tanks phethe ama 50s phethe ayiphethe kunawo wonke umuntu mfethu bangasidikhisi ngasikhavela ngasi35 kumhlolo ngasisifazo yo angikhulumi ke ngifazo ke beka khululeka esipansula besikhala efliki bekhala left and right yes bekuna okay ngicela ukuntshela ivanga bekunawo wonke umuntu oseGauteng eSoweto hayi wena ngiyachaya thina besingekho nina phela ningamabhojwa anginilwisi ukuthi niba mabhojwa ngoba mina ngisengitariyani ngithola ngifathula so angitshele ke dog bese eventini kaJobe London bekwenzakalani, who gave us the best performance, what was happening because allegedly yabona ungitshela ukuthi uJobe London noMpho 69 bayabhiva sifuna ukwazi ukuthi uyibone vale into leyo. Ngibona ngokuthi bangangeni bonke estage abangena ngabonke stage and bahlala eKaselewana yabo yazibuza ukuthi bacabaniswe yini ngokuthi vele uma singabantu we grow apart noma kunento esihlanganisile kufanele siyenze lento leyo abantu bangaboni uyangithola bona bayajampisa uyangithola yabo ngoba umunye kugeneral abanye baku VIP ubani beya kugeneral uMpho 99 beya kugeneral uMpho 69 beya kugeneral uMpho 69 beya kugeneral it was unbelievable yeah ama-artist bakhona ngibona uma easy does bekunalo easy does it easy ma easy does lo cash we cash time khona la sibuye futhi ukuthi ngikhulume nangaye Top Dogs lentwana ze Top Dogs ne sessions mina ngizokushela ivanga lentwana deserve ukungena ngo9 yibo bavala iparty ngabo past 18 why angaba bashayisa isigidongo esitorayo yabona lentwana ze Top Dogs sorry makubuhlungu askis mawunepain lezi ntwana abazingena abasishamanya ama-unlocked dangerous ngekho umuntu bayangahlala ngachina lezi ntwana yizo ezenza ukuthi ebumnandini ugcwala ama-Top Dogs ama-Top Dog session ansoyibo lezi ntwana ziphelele zimnandi ngihleze nazo ke nazo ngithola yizo ezingenzela iparty ke mangena zona ngazezo umunye olandelile ubani Uncool MC. Shout out to the boys doing well. Shout out Uncool MC, my boy. You are doing great. I'll figure out to the stage.
hayi wena afika futhi ebarichome kinagwe kinagwela inagwela azuthini ha eh ha hayi yabona leyo so ishakubhubha hayi la yabona leyo uyazi kunengoma vele kufuneka kungene yonke kuyo oh akuphuma yena one kwangina udalonga awu kaselivukile hayi kaselivukile awudalonga waze performance of the century yeah uyodalonga is a good performer. is a very dope performer udalonga ufika estage ufutho mali kuyazwakala makunodalonga kuyazwakala sure awudalonga baba idalonga nyavoma usabahleli wena uhlogele uyangithola noJobe naye udlalile nabo DJ ababhaya abadlalile abanye ngibazi ngamagama uyangithola makabona nabo hayi siphansi sabo besishapha abesishapha kumnandi kuJobe nje ngikhinywe nje ukuthi bangibambe inkunzi otherwise hayi bekumnandi nje so wena bakubamba inkunzi kanjani bekungana ama patrol like outside akhona abhekile bakubamba inkunzi ama patrol akubhekile lama patrol lapha ngathi abawaphathana sekufuneka ngibuyele emuva ngishene impahla zami ngala ampho ngikhawatheka bangibuza ukuthi azikukhwazanga ngathi azange zangikhwaza ngoba ngivele ngavele ngacooperate yabo ngokuthi phela nami ngikhulele Soweto ngalahleka kanjani ngihlale Soweto wena uyangithola bengisayovakashela abanye babo usupport uyangithola masiphuma khona kuJobe waceda ukungikhawatha ngavaya ngayo eDanko safika eDanko vele eWhite City sazohlangana vele thina mawavuthe mina Darren uhlalo wazi ukuthi sesiwini uyangithola ayoko asihamba sayidobsonville kwaba mnandi azangaliwa bekumnandi plan shout out to the GP Gangster shout out to GP Gangster one time for ukukhipha nengoma le yamapanzula 10,000 awe shout out ngiyabonga nje iparty yamapanzula 10,000 was successful Yeah. Beyithulu ngibonile bekugcwele. Angithi kunestoko uyazi intombazana meshayida ikhisi nekhavela. Yo, Intombazana leyo. Intombazana ke ngasikhathi ikhiphe a piece of skin ikhiphe isibhono. Uthi alibheke isipoti akhululeke. Beke phezulu. Ushoviso babakhe. Sabathe toch. Yabona manje umntana wePansulu ufuza babakhe. Akafuzanga mama. Mama khe ngithi uyazi ikhiphe. Mara kunabo mama maPansulu like abo Brenda Fassie iPansulu. Waphasa kuPansulu wangena kubitare yakhe. Oh yeah, agcina sekaba umuntu osizikazi. Ngiyabona uyambona nangamaleda thulela kayiMaze. Yeah, kayiMaze ushade wengakho. Uyangithola? Yeah. Labo kisela style. Bekumnandi kulamaPansulu 10,000 rand. Yeah. So hadi abantu abavelela ama incident we okutshontshela bekuwe kuphela bebakhona nabanye maybe ne. Yabo sibambe sithe inkunzi. And banibamba kanjani inkunzi? Siyakhuphuka was 9 o'clock sakhuphuka. Xocela Abantu bakhuphuka kanje. Yabo? Yeah. Yes, asibona approaches ukuthi lezi zakithi. Yeah. Mangithi ngibheke emuva kunezinye. Asana chance. Yo. Asana chance. And taxi kitchelo fair from there. Yabo? Yeah. Obvious aboma 9. Obvious nami sasetizi ngo12 sakhuphuka. Yabo? Kunenge White City. Yabona noma usengehlisa umoya 12 ngikhuphuka ngeWhite City. Fike White City yabatshela abafethu ngikhawutheke so but aviches long ufike labo noma ungakhawutheka asamsebenza lento esikhuluma ngayo mangifika le ngabamba White City mangifika le Dobsonville ngabamba fast phela ngidanko mina Iphelele angimezi kunenjani silokenzeni bheka believe in yourself isedanko believe in yourself ipose yenu sengithe yimntwana I just want to have fun. So waze kanjani ukuthi umuntu okubamba inkunzi uye lo eligama lakho lazi kanjani? Angithi manje bamtshelile ngithi 3 ukuthi nangu lo simfuna. Bathatha ifoni yami le ePondo. Yaphula vele ngekho lulunyiwe emuva. Basinde kanjani? Bathi yabona bangisearch mfethu bengicwa amancaza YouTube basearch abakhipha nalenyuku bengaphakathi incede. Lencaza lami liyakubonisa itabukile sibona. Nabantu laba mfethu bebangikhomula. Ihembe lami licwile igazi bengicala ukubleeda ngekhala angazi ukungishaya ulimele kuphi wena ngilimale esandleni angazi ukungishaya ngani nangayi ngikhawathile nasenyaweni ngikhawuthekile mabashaya ijuku mara waye wena mobuye emapatini ubuye ushawa njalo ukuthi mina mangibuye emapatini ngishaya njalo babona istyle somuntu ophilayo angihluphi umuntu mina phela ukuthi imeni ushayiwe angithi balwela lelini awubanjwa ngenkunzi wena ilimi Nekathi mina bekuyilimi le umona ukuthi ngimeche ngigcoke njengoba bami. Kodwa boshayela 2 piece yakho. Dangerous le ngifavor. Yabo.
So yeah. phela uma bakubona phethe estradini basitshela ukuthi ngiyiphethe yona Yeah, vele. ngoba Yeah. phela sengiphume emafonini Yeah. ngithola kanti ba Yeah, bazaka. ba So asiyeke wasuka from lapho bakubamba inkunzi. Ngisho bokhala because thana usikhalela eTexini. Then waya ku second event. ya mangifika kwi-second event eDobsonville extension 3 maphansi lene 10,000 yangithola Yeah, we. yabo masisuka la iphathi beyimnandi sayenza make sure ukuthi ithe sigcinayo kunamuntu olimalayo Yeah. sasuka lapho iphathi yashintsha athi Poundfish extension 2 yabo Mhm. khabo fela kuyi fele uji Oh. kasaka matiba novono Yeah. amatanka amakhulu ase Poundfish Mm. nojangela Mhm. nayo itanki elikhulu Mm. leyo sokuyisandisi lele lapha sathali sandisi ngala uyazi keke obvious Oh shit. keke zowethu wasifika ngala kwaba ikeke Sunday saploma Sunday kwaba mnandi namande kaplomeka kusasemnandi obvious Tuesday khani phela iphathi umfana sesowethu ufuneka buye sengibona ungipostile Mfethu siwariti. Tarayani ngitume nje ngendlala ngengilahleke ngingaka Ah phela wena uzohlala ushawa. Manje mina nefamily yakho siwariti siyafona. hlale ngishawa Ifona ingeni. bangibambe ikuzo bangithathele ifoni e20 Mara akunawo uthonayo ke ongacommunicate. angiphe umuntu amanamba wami Tarayani Like akunamuntu ongangena ukuthi acommunicate nosisi wakho or communicate nami ukuthi usave. Tarayani ngihluphe ngokuthi ngilahlekelwe ifoni otherwise ngabe ngifonile ngayithi thathelwe lo mfana lo Thihle uyithathile izinto ezikanje zayenzeka Tarayani obathizi asungumuntu obanje inkonzi mina umuntu oshawayo wena Yeah, umuntu oshawayo. wena unaneintongo la khani uvuka la wena China wena wabanye babo wena Abanye ba. le style lesecape ngisezele wena ngempandla unempandla kwakayizina 21 lentwana Tarayani kanti kenzakalani awangayikhuzanga lentwana Isike cause. Shaya ngobuso bamashawulini dala bakuthela ngalamanzi ekhandeni So awusabathi ixoxela so China lo bathanda ukukhuluma ngibuza ngihlale ngishawa China khipha intongo manje zakho lezi zenje ziphelela yini maro man. So Basabathi ixoxela ngize ungitshela ukuthi kumaphathi ama 10,000 uGodmane kunoGodmane bani? Bekabuza ngathi. ubaba u12 U12 beyakhona lapha ya. ubaba u12 So utheni u12? ubandenye lehamba nge-wheelchair abe khona nje for i-support amaphansi le 10,000 Yahamba nge-wheelchair. konje ubandle Trouble. utrouble naye bekakhona Yeah. angikhona ngijuta naye ya nelezi GP gangster lezi zinya Bezingasapoti. So there was no violence yeah because bekumnandi blind bekuhlangana amatanko ama-50 phela amatanko ama-50 awathelelana mara no ngibonile ngamaphansi la 10,000 ibeef ayisekho ayisekho phela siyalaphayana siyazi ukuthi kuzokungaliwa probably phela amaphansuleni kuhlale ecarry 3 star Wewe into engiyibonile mfethu bayiveza kunomunye ovelile lapha ya uphethe iphanga ujiva ngalo yaliroundisa sibali yabo lo muntu lo uzobulala abantu ngalo mshobe kasijavela kubo duze nesikole bayangekho umuntu phela yazongitshela bangekho bekunale team leli kunalezi ze14 clip eliyi-blue yasikhohlwa zize zenza iphathi abayinkulu yeah angoba sifike zazwipha lapha ngabona amaphansolo ukuthi ajabulele zizuphi 14 clip azizuphi futhi taxi 14 lela i13 clipper eli-blue azikwatile lezi ntwana hayi zasemasowethu yeah sibonge for lela 13 clip eli-blue for usenzela iphathi Saturday yeah phela la phathi iqala ngo-12 yaphela ngo-7 exen yeah 12 emini yaphela ngo-7 PM bekungasiyo ya shout out because ngabo 12 nizobe senibulalana yo ngithola ama 6 to 6 la ke abafupha abantu phela ngabo ma 3 am abantu sebadakiwe kula khala ibhodle lebusweni phela laphana mfethu uzongitshela laphana mfethu bekumnandi blind blind ocele lo umnandi obumnandi obusimple performance abantu abamoyi bekhona nathi sivula ishop yethu amatanko ngithola shout out to Bali shout out to bani lo le phethe amatanko ama-50 shout out nayo lekumba fire nayishaya iphathi yazazi lezi kumba fire yeah kumba fire ngokubona amahudi sisikhohlwe lezi kumba fire sizobuyela kuze kumba fire ephathini eniseza nge-28 alisabantu ehlogela sokwethu start this time ube ne communication ungalahleki ungashawa no yabona lo kulahleka yabona lo
le kulahleka ngalahleka esowethu kanjani ngusodwa wonke mina phela ngizalwe ngabike bhaka ngifika lapha banginikeza umbhede banginikeze nento zokulala kumnandi ekhaya yabo phela nawe uyangibona khawutheka nje kuphela nokushaya umoya bengidizeva nokushaya umoya ya nje uphuma kancane lokushini so ubonile le clip kaScott Maphuma abantu boshiwe bengafuneka aboshwe nami ubone mina ngigcina ngibanjwe inkunzi bekufuneka aboshwe nami boy Scott ngiyavuma and a shout out to Scott Maphuma bafethu ubhayidladla ubhayikara bawubamba nge-4 imanager yakhe ayihamba nge-4 yo awusabathi hlogela sowethu yonke Uthola- China ngizwe ngawe wena China ukuthi ngikhulume kanje manje le manager yakhe ifayivange yemfone owner yena uzithola kuphi lezi zinto China uthola kusho lezi zinto usisebenzele awusebenzele Scott Maphuma shout out njalo give thanks indoda ngendlu lo sekushoda ukuthi uthoro ukuthi ikhaya futhi umani yeah awusabathi hlogela okay le party ngaklaruyile because ngizwa bathi i-Freedom Park yonke yakufuna because wena batshela ukuthi abana ma-ATM bengisepatini yamapantsula ayi-10,000 ngizwa ukuthi ngithinhlali ipati yakhe idizi bedizi ipati yakho bedizi hayi benganasisindo yo bengasindi bekuperforma abomaselva ngey'ngoma zami nicede kanjani noma self after angakahlangani naye Mabahlangana nazo menza. iyothi mayihlangana iqale wrong iyothi mayibona iyothi mayihlangana so uma ungahlangana naye igishkishi ani bheka angidlali friend ongena estage makaperforma lo ngoma ngena yo une-performe the same track yeah same time ngize ne-mic yami athi sizone mic yakhe makangena yangena isitshelile lezi yabona umaselvile ntwana igoma bathe sizongicaba umtate stana utate stana akasuke emachaphazeleni angabhekana ngana akasuke entweni zethu tate stana uyekela ukufikushara endaweni ezirongo tate stana and ungangeni indaba ongazazi le ntwana umaselva itshontshe ingoma yami and funeka ilethe imali yami ngomoya wesonto ngokuthi yabona ngizomkhuluma kabi namanje ngiyamkhuluma epatini yale ntwana yaseDaveland bekaperforma ingoma yami chubekani ntshontshe into zabantu abanastayela labafana ama-opportunist yeah le ntwana ama-opportunist yo so wena uma uthula i-text ukuthi ulahlekile mfethu ubonisa ubani kwenzakaleni ngiboniseni incusa senext door lapha bengilele khona extension ukuthi yonke ina 37 minutes buyele ekhaya phela Saturday Sunday lesibuya kube bekuyi-1 zakaJune bekuyi-Brown Fisher Day abantu base-Brown Fisher bafike nge-1 zakaJune abantu base-Brown Fisher befike nge-1 zakaJune bekakuphi kanti the whole time angithi bebabuya kulama lapha babuya khona manje bafike lapha June nge-1 so i-Brown Fisher belikule-empty before nge-1 yeah before nge-1 bengekho angithi angiyazi unyaka ukuthi bafike nini ngaba ngokutshela ngonyaka mina ngikutshela ukuthi is a Brown Fisher Day nge-1 zakaJune bafethu is confirmed as a Brown Fisher Day but then Brown Fisher is classified as the most dangerous place ifana nabovale whereby kunama-15 ikazi kunamakulwane kunale ntwana egqazanayo bafethu no beef but then ngikhuluma iqiniso wena uya lapho and ilimi lakho hayi labantu laba angithi bamamela mina kakhulu ngibaphethe uphethe ama-gangster wena ngabuhlungu amamela mina ngiwakhuza yabona uqalile China lo uncede ngale singazomusha le podcast ufuna ukuvela ngempandla ufuna ukuvela ngale mpandla yakho so emancane ne uChina ungitshele uChina tetekazini ingcono sembizi azi nizula lana azohlala la ngathi ufuna ukuthatha ispace sakamjomani uJomo uyeza bafethu kusasa uyeza uJomo kusasa uzongazi yo Jomo kusasa uzwile bathini bathi uzomazi uyonke and niliswa yimi abantu bathi niliswa yimi vele yimi wena lelitsoko kanjani awuziboni ukuthi wosilusayo uyasichathanisa ukhuluma noJomo ngapha ukhulume nami ngapha mina phela ngiyahlanya ngigcina sengiyabona ukuthi lo ngitshelile awusabathi hlogela China ngicela ungangeni nabo ngazazi asona ubana mase hayi bafethu okay bafethu le episode namhlanje episode izoba khona kusasa le it was just to clarify ukuthi yonke akalahlekanga yabona and nokuthi weekend yakho i-recap kanjani yabo so imali yamabhola uzobuyisela
ithathele ntwana usihle mali amabhola manje abantwana bayadlala kanjani amabhola Eish, ntwana usihle ngibulela yabona namanje kunzima nokuzingwaya yazi ihlala kuphi ngiyazi bathi lapha hostel ingaka ngizoyivunela kuphi and abosihle baningi ehostel hayi lo yabamazi bathi udume ngenkunzi uzongazi mara le ntwana zenkunzini ngazi inkinga zawo why kumele zibambe inkunzi and zibambe abantu basekhasi i-food bayigcekezelwe manje cabanga and funeka abantu intwana ilala basekhasi igcokile ngoba zatshontsha funeka ilala igcokile phela uma ubamba abantu inkunzi ulala ugcokile anytime bangikufikela bakuthola sikutraphe ikhiphe lezo awulali ungcono because ungaye emaseleni ungagcokanga funeka ulala ugcokile uma ubamba inkunzi kumele ulale U-on, uzipreparile ukuthi bangafika bazongifuna anytime ne so before wrap up show the show was about you ukuthi awulahlekanga any questions behind the camera two questions nyana ya mina ngicela one thing bafethu ne ngiyabonga for ukuthi nakuncanywa sekufunile nakuncanywa chance ngicela ukubonga bafethu angeke saphinde yenzeke lento le ngistresse nama-parents wami ngistresse ne-family notareyani angeke saphinde yenzeke lighting mara alisabaqile lona lihlogele ungicolela and when you are ngusowetho yonke mfana semalini ebutsotsi nasebugebengweni gape ke phone elunye lwemuva 11 ukhuphuka bafethu angishuthwa ngama-cellphone ngishuthwa i-iphone awukhuze nalabo abathanda ukushuta estradeni angeke ngibakhuze mana ngithi ngiyabalimaza mara bakuncedwa ama-apula ma une-apula une-right mongikwazi i-contract yami nabo funa kube ne-apula so awucabanga ukuthi bazomonetize ngomsebenzi wabo angeke bamonetize ngibaphethe i-social media ngithi ngiphethe wena ngiyazilunywa la yena amapeni weekend no uchina ngathi bekahlabela yini ngathi bekahlabela inkukhu yini so ubonile uMacG akasekho part of i-DSTV layekile like in awulayekile ukuthi akasekho la so MacG ulayekile ukuthi bamcoshele anginandaba ulayekile asabathelele ehlogele ithulwe yini uvulela thina inhlanhla MacG ngiyadlala magazini awuthamba babonile uyaphusha awusabathele wena ehlogele bavenda nolebuwa yeah and abantu bayayithengisa abasasubscribe ku-DSTV ababhaya like abasafuna ukubukela i-DSTV ama-chillers like abasabhadali nokubhadala azi waye bangasayibukeli ifikile ivuma ifikile ivuma iyavuma khona into kanavuma hayi kwerre ini kube nento engana mara waye le ntwana ezifake ivuma kungabi intwana zasekhaya sezinye abomagcwalisi ubani lo basayinayo ukuthi bagcwale ngalamaveni ubani ba-approvayo ubani baphuva ukuthi hayi same province yes gape so bafethu 2 questions bese siyavala no kusune question China angakhulumi sisizi question ka-China question Bathi ngingakhulumi. hayi khuluma asakunikeza imvumo Okay, ithi ngibuze ne. yeah If i-post le eyokuthi ulahlekile awuyibonanga. Bozo decide ukubuya nini endlini. bengibuya namhlanje endlini angithi bengazi ukuthi ngiyashutha China mara ngazile wena uyaforce namfana manje bengizobuya Ufosta kanjani? bengizobuya today i-weekend chance izolobuka boys holiday bengizobuya namhlanje Ubuya today. yeah Indaba ngibuze le the way umphendule ngakhona uNtatana wathi if only azange uyibone le post leya. beyangekeza Wozohlala lapha unethezeka. Angithi wena umnandi wena uhleli uzihlizi lapha unethezekile emzini womuntu. ayakufuna le ntwana Emzini womuntu. Shows ukuthi awukho big uhleli emzini womuntu. China sukumise le camera ungayimekele sukumise le camera kahle ukubonisa ukuthi amadoda abhida yena hayi mekele I'm big China yezwa yakizwa ngixolele I'm big awusavele khe ungamlandi angiyamxolela angamlandi China so ngibhikana wena from esigela nasestradini wena China nasemsebenzini wakho ngithethe Makanye kutshelile ngathi ubhiki kini. Yikho bebabhalele kini awukho bhiki kithi. utshela uyonke ukuthi akekho big athi asivale before ngizenze umuntu omuhle okay bafethu the topic of today it was to clarify ukuthi yonke usaphila and le nto ayenzile bekasebumnandini bekabambile athi bekabambe sinye isidudla besemvalele uthi buvele kangakanani isidudleni abona kushutiswa noma silele kanje ngeside so mina ngingayi yabona nje obuhlezi kanje yeah qalala kanje yeah awubonakala ngayingu Yikho ungakwazi ukuzinwaya manje.
ungibulele Darren ngicela uvalele Okay bafethu China ungenza ngekho China ngibig man mina ngusothe yonke I'm bigger than you ngithola I'm big access kuyonyiwa bafethu uJomo yes gonna be me yonke and Jomo wrapping it up so mina ngegama bafethu ngoKatlego Ntariana Mula aka Mr. Soweto Kafere Motsiba aka Mr. Cool himself. Please don't forget to like and subscribe. Ikasi levukile at Katlego Mula Network. We are at Black China Studios bafethu at the back. I have Noxman SA who's a producer, DJ and a sound engineer. Then I have with Black China Music who's a DJ, a producer and a sound engineer. Plus Noxman SA wenza ama music video, wenza ama reels. China kahle kahle untswembi ngoku DJ. So if you wanna book them, because people are busy asking me about them, make sure go to DM nzanipa my booking number so abona my booking fees wabo. So any last words before we wrap up the show? China China gospel first thing. Bambuke emasontweni why angazi understand le mpilo engiphila ngesebusuku. Yabo uye lo mfana semalini ebutsotsi nesebugebengeni gape ngefonela unyewe emuva. Ngefonela unyewe emuva awusabathi hlogela. So wethu yonke bafethu ngicela ningcoleleni. Bengalahlekanga ngisap shayitho yasesowethu bangilangalahlekela ifoni nalo mfana usihlo ngithathele ifoni ongithathelene nemali yami sihlo wasemapetla ewostela ngicela uziveze ngoba amarodo savelile azokuthola yabo sengiyakukhipha ekamereni uthi ndoda yekela ukubamba inkunzi ama celebrity uyaziwa ukuthi uhlalaphi sekusele kancane ukuthi kuthole ngibuyisela into zami nelezi zinto ozithathile uyazazi angithola Darren yabo awusabathi uhlogela sawethu yonke nalabo bafethu nishama celebrity ngama two finger bafethu yekeni lento le leni celebrity manje ngafuna ukushutha nawe uthi line attitude lisabi two finger gape yabona so bafethu thina siphume kale sobabona this time akalahleki uzoba khona nakusasa asithi awuzazi ikase levokile danko Yababona banomona ngoba uguluvu uyanona Yebo Cleven sazogcwala ngale style zamampela singakopwama yithi sikhuphula amanamba yabafana